Laba mabefika ngeke ngisho okunye. Ka se bue tse dingwe. Mina angiprofethi noma kanjani, futhi mawuza la, Ga o tla mona, mose uyitshela ukuthi uzoprofetha. Se ka nagana gore ke tlo profit. Ngisebenza ngokunazaretha. Ke sebetsa ka bonazaretha. Ngifuze ubaba wami kamoya. Ke nketse ntate wa ka wa moya. Ngikhuluma ngezwi. Ke bua ka lentswe. Mangikhuluma izwi, mangithi Nkosi busise, Ga ke bua ka lentswe, uthathe lento engiyishoyo, amen. O nke ntho e ke e tjhong, ke re amen. Ngabe ndaba zokubamba baba umuntu. Motho a tshwara tshwara. Phansi phezulu, baningi abantu bathola iy'moto la, bathola imisebenzi, yonke into ngezwi. Iy'mbuzo abantu ayifani. Ntho tsa batho ha di tshwane. Kufika abantu asebehluphekile, athi umuntu ngihambile manje. Ke tsamaile. Akithi nje yabo lapha, Bana. Into engiyifuna uthi uNkulunkulu kubo, Modimo uplastiki akakawuboni washo. Bangitshele, uthi uNkulunkulu kimi, Modimo o re ho nna, funa amanzi into yokuqala. Batla metsi. Ngifuna ukuphilisa lo mama. Ngithi mina apha amanzi baphethe. Metsi le a tshwere nao. Ukhipha amanzi. O ntsha metsi. Oh, sengithi mina ngibamba naka amafutha, amali niyofuna amafutha. Tsamaya le batla. Nawo akusho mina, kusho ubaba. Kusho ukuthi ukuthi angibatshele. E ke ba jwetse. Nanga amafutha, uwaphethe amafutha. Mafura ngempela. a tshwere ka nnete. Angithi yabona ukuthi uphethe lezi zinto. Tshwere dintho tse. Bathenge lezi zinto. Ba rekile dintho tse. Engizofika ngiyifune lami. Tse ke tlo batla ho di batla. Angithi Jesu ubani ubabonisile? Ke ba bo bontshitse. Ingelosi yasenqabeni. Lengeloi la nqabeng. Ingelosi yami ibona izinto, mina Lengeloi la nqabeng le bona. Ibona izinto. Ke bona dintho. Ngokamoya. Ha tsa go. Zingakaveli ngokwenyama. Di so tlhaile mo nameng. Njengoba sekuvele amafutha Se iboshe, hlahelletse mafura. Uzophila ngempela. Tlo phela ka nnete. Futhi ngifuna ukuthi uma ngehla nje ngimthinte ngesandla. Ke tlo mo tshwara ka letsoho. Nithathe lawo. Nke mafura ana. Agcobise. Thathe. 7 days. Matsatsi a supa. Ebusuku kuphela. Bosiu fela. Lensebenzo, agcobise ebusuku umzimba wonke 7 days. Matsatsi a supa. La manzi, Metsi ana, khona into engizoyifaka la. Ho na le ntho ke tlo e kenya mona. Ukusuka ntambama namhlanje, Ho tlohela bosiu kajeno. Ivale zowu-two azoyiphuza. Dikwalo tse pedi tsa tlo di nwa. Azoyiphuza. Tlo di nwa. Angithi nina nitshelwe yini ukuthi Lona le nitshelwe yini ngempumalanga, angithi eh? Yebo baba. Angizange ningitshele ngempumalanga. Cha, zange sitshele. Nitshelwe yini? Le jweditse ke. Nihlala nini? Sihlale eMpumalanga esekhonde. Thank you. Ke a leboha. Nitshelwe yini ngempumalanga Le nini? jweditse ke nna ka. Aningitshelanga ngempumalanga. Eh. Ngoba kunezinto Ho na le dintho okumele ngiyilande eSwaziland. Tse tshwanetse ke di late Swaziland. Eh. Ngiyazi-ke mina ukuthi eyikabani. Ke a tseba hore ke tsa mang. Yeah. Kude kude embabane, ngizoyilanda kila. Ke tlo di lata ke le mona. Yeah. Qhubeka shobantu akusebenze noma umuntu ozakubona ukuthi uNkulunkulu uhleli. Wa tlo sa bone, o tla bona hore Modimo o dutse mona. La. Ngikhuluma izwi ekwalamanzi, wena manzi owadala ukubencane. Ngikhuluma izwi ukuthi uyophilisa lo mama emzimbeni. Bonke ubuthakathi nobulozi back to the center. Ayibuyele kubanikazi bazo. Bakumele bahambe, mabahambe. Wena salt awungabi salt. Wena salt awungabi usawoti. Ngibulala konke ukufa okungaphakathi emzimbeni wakhe lo mama. Sebenza moya. Sithunywa esinamandla. Sithunywa esinamandla. Sithunywa esinamandla. Sithunywa esinamandla. Sithunywa esinamandla. Ngelosi yasenqabeni. La 7 days ebusuku kuphela. La. Ngicela umzimba. 7 days. Now. Ivalo sameSewula. Wena mama, sawubona mama. Wena mama, isandla somprofethi namhlanje siyakuphilisa. Umzimba wonke awuphili, mawuphili. Mawuphile umzimba wakho. Mawuphile umzimba wakho. Mawuphiliswe umzimba wakho. Mawuphiliswe umzimba wakho. Mawuphiliswe umzimba wakho. Mawuphiliswe umzimba wakho.